kodwa bakwethu sanibonani. Sengiphuthuma ngithokoza kakhulu umhlonishwa khansela uNtombela. Ngibingelela kumhlonishwa wami ubaba umeya oward khansela wami angikhohlwa lokhu kusho. Oward khansela wami na ngo-PR wakhe. Ngibingelele kubahlonishwa bonke amakhansela. Ngibingelele ku-deputy mayor wethu womkhandlu umama uZungu. Ngibingelele kumagosa onke association obaba uMuna ngiyababona. Ngibingelele kobaba uSibiya ngiyababona. Ngibingelele emkhandlwini wonke baba Mkhathini siyabonga umsebenzi omuhle. Ngibingelele wonke umphakathi. Cha ngifisa ukuba mfishane. Umuntu uthi akabonga ukuthi sehlile safika emakhaya siphephile. Sisuka koThekwini sisuka koGoli kuzo zonke indawo koMpumalanga. Umuntu uthi akabonga uJehova ukuthi namhlanje emagoseni onke nikhona phakathi nizoyibukela into yenu niyibumbe nina. Ukuba fishane wami ukuthi ngithi sithe siseGoli emhlanganweni nakhala kubaba wethu umhlonishwa umeya ngithi magosa nathi nifisa ukuthi kuthiwe thasi kancane phela kungalokho kwaba isikale esifanayo njalo. Hayi ke umntimbane ngiyathemba ukwenzile khona nami kuthe kungihlekisa mangithi ngiyabuka okuwukuthi kusho ukuthi wanilalela. Ngifisa ukuthi ke ngathatha isikhathi eside ngoba ngibona nezulu wonke umuntu ngiyambona uyaqhaqhazela. No mama banilindile phela imjemjele ifikile omalihlangene bakhona. Obhuti abahlala ekhaya balinde nina. Ngiyathokoza mphathi ohlelo. Wena sayela uhlala izandla. Into mayile zohlulu ibona kalangani. Kala ngokuyalela. Hayibo. Into mayile zohlulu ibonakala ngani. Ibonakala ngokuyalela. Angisukuma lutho. Kodwa ngisukuma nokuyibongela. Ngicela ukunikeza usihlalo wakatourism ithuba lokuba naye azosipha amazwi okwesekela umcimbi wethu namhlanje. Zakululeko ma. Angibonge mphathi wohlelo. Ngiyazi ukuthi akulalelwe. Ngicela ukubingelela ubaba umeya umkhandlu nesigungu sakhe esiphezulu. Ngibingelela wonke amakhansela ahamba nawo. Okuyintokozo namhlanje ukuthi ngwabona emaningi kangaka. Ake ngithokoze kakhulu ukuthi ngwabona amakhansela ekhona. Angiphathekanga sizolo ubaba umeya bengekho amakhansela. Ngibingelele kakhulu imanagement yasemkhandlwini ehola ubaba uJiyani. Kwa planning ngibingelele kakhulukazi amagosa akhona. Ngibingelele namaqembu onke aphefomile lapha phambi kwethu. Noyihlalo bonke bawa association kwezengoma. Ngibingelele kakhulu abasebenzi basemkhandlwini abayinike ithuba lokuthi babambe leli qhaza. Kafishane ngiyangichaza kumakhansela si likomiti la tourism Nquthu Community Tourism Organization. Kusho ukuthi inhlangano lena ethintene nezokuvakasha la esangene kakhulu nomasipala mhlawumbe namanye amakhansela wezokwazi. Esishathile nomasipala kuyo yonke into eyenzekayo njengalena njengabantu abaphizi ngokunjani ngokuthatha abamehla abantu bonke ukuthi bazi ukuthi kwenzekani eNquthu. Njengamanje nje sifisa ukuthi abantu base KwaZulu Natal nabaqhamuka ngaphandle bazi zonke izinto ezingamagugu esintu ezitholakala la eKwaZulu la kakhulukazi eNquthu. Sinendawo eningi ezemlando la sinazo kangangoba amakhansela mangabe ningazi sine office lethu sesilivulile la lezokuvakasha la sifisa khona ukuthi amakhansela sondele nomphakathi wazi ukuthi la office likhona ilona eliveza iNquthu ukuthi kunani eNquthu. Ngonyaka ondlule besikwi-tourism indaba eThekwini siyokhangisa ngalokhu kwenzekala njote begida nje mase siseThekwini sisidlale lapha
bese beza bonke abantu bey'ndawo ngey'ndawo babuke lamaqembu agida ukuthi awaphi sithi awasenquthu ngoba sifisa ukuthi abantu beze bazovakasha eNquthu. Sinama-B&B la eNquthu, siney'ndawo eziningi ongafika uzolala kuzona. Esifisa ukuthi umphakathi wala eNquthu ey'ndaweni ey'semakhaya beholwa amakhansela abazama ukushintsha imizi yabo bayakhe ngale ndlela yokuthi abantu mabefika bevakashile eNquthu bayithole indawo yokulala. Indawo zokulala azikho kakhulu eNquthu, zisencane. Besingafisa ukuthi sidlulise ukubonga kakhulu kumasipala esihlangene nayo kuyo yonke lento eyenzekayo. Siyabonga kakhulu ukuthi umasipala usixhasile, sine umzinyathi nje usithengele amakhompyutha wasifakela nefurniture nomkhandlu wala ekhaya kuningi kakhulu osenzela kona. Njengamanje sinomabhalani kulela office okhokhela umasipala. Njengamanje sinento eziningi esizenzayo sihlangene nomasipala. Abanye bayibonile incwadi ngesikhathi senza imemo. Leli komiti lihlangene lisebenzisana nomasipala ekwenzeni ukuthi iNquthu ibe semephini. Kafishane nje angithokoze kakhulu mphathi. Iseyimongeni zobuya ngomgqibelo. Ngathi ngiyafika yamayikho. Iseyimongeni zobuya ngomgqibelo. Sasikhathele maqaba ngadlufishi. Sasikhathele maqaba ngadlufishi. Hambi okholwa khona uzodlufishi. Hambi okholwa khona uzodlufishi. Ngicela ukuthathela lithuba ngicela usekela meya ukuba sethulela umeya njalo kusebhizi lapha. Ngoba manje nganilalele ngabe kwaphuma lento lapha etafuleni. Imande besithi udlala ngathi Zuthu yasanda besithi udlala thina besithi udlala ngathi Zuthu yasanda besithi udlala thina besithi udlala ngathi Zuthu yasanda besithi yena besithi udlala ngathi Zuthu yasanda besithi udlala thina besithi udlala Zuthu yasanda besithi udlala yena besithi udlala ngathi Zuthu yasanda yena besithi udlala ngathi kudlaliwe ngami. Phambili lentuthuko eNquthu phambili. Phambili lengoma seNquthu phambili. Viva Mtimande viva. Angibingelele somlomo wethu ohloniphekile. Imeya yethu engizoyethula. Amagosa seNquthu akhona. Ngibingelela amakhansela zonke. Ngibingelela no ward councillor wami ubaMasimulo osethulile wasemukela. Ngifisa nje ukusho ukuthi ngiyazi ukuthi abantu abelinde yakhula imphumela kodwa ngicela ukusho ukuthi ngicela ukwethula le ndoda amadoda engizoyithula manje. Ngethula la umfoka mshikashika ubaba uMtimande ukunene. Ufanele impela nje ukwethula. Phela le ngoma njengoba ikhona nje uyena umnikazi wayo, uyena futhi ofisa ukube zonke izinto iqhubekele phambili. Okuyena umuntu owawina la eNquthu. Insizwa ke le eyawina yehlula iTop 6. Ehlula uJacob Zuma, umengameli waseSouth Africa. Ngenkathi izovotela wehla wabuye eCape Town azohlala la eNquthu. Ezocela ukube naye avotele neTop 6 yakhe yonke lephumile. Kodwa wayishaya umfoka mshikashika. Ngethula nje impela indoda amadoda. Indoda amadoda engalali ngisho emahotela ke yona. Yimi nje ngihlale ngiye emahotela ngithume.
ngoba mina ngiyathandela ukuhamba. Kodwa yena into ayithandayo ukuthuthukisa abantu basenquthu. Ubaba uMtimande uthi yena ufisa ukuthi uma esuka la eqeda ukuba umeya, abantu basenquthu bebe beshintshile. Ngisho abantu abakwazi ukugida, abakwazi ukugida ingoma, hayi abazobukela. Nalaba futhi abathinta izinto zabo ezincane ke zotshwala abamphathi kahle umfo wamshikashika. Ngoba kumanje bathe vre. Uyakhuluma ngapha bacha izandla Mtimande. Kodwa mina ngithanda leza insizwa hayi khona insizwa suka madoda. Hawu nadalo kabi bafana bami sesigoduka. Awu siqhashaza umakhoza la usenza izinto singayazi. Mphathi ohlelo obephethe uhlelo kokuqala, sibonge kakhulu indlela osiphathele ngayo uhlelo, luhambe ngendlela efanele. Umphathi ohlelo olwesibili udadewethu uMakhoza Ntombela usiphathele kahle uhlelo. Iyodwa into engikhathazayo, ngikhathazwa izinga lotshwala kule ngoma. Ngokuzayo kofanele bakuhleleke kahle, lingabe bikho izinga lotshwala lungaka kule ngoma, ngoba ingoma yethu izobonakala. Yobonakala kakhulu kabi ngenxa yotshwala. Sithokoza kakhulu kubasebenzi bomkhandlu abenze into enhle kangaka beselekelela singabaholi ekuthenini ube khona lo mcimbi ube impumelelo. Sithokoza kakhulu bafowethu nonke niholwa umqondisi umnumzana uJiyane, amakhansela khona onke asebenzile enza umsebenzi omuhle. Amagosa awusiyathokoza kakhulu ngomsebenzi enwenzile omuhle kangaka. Umphakathi wonke wasenquthu siyawubonga kakhulu ukuthi ufike uze emcimbini ongaka, futhi kulonyaka ngathi izinga lelaphakama kakhulu. Ngendlela engibuka ngayo nangendlela abantu abafike ngayo ukuzobuka lo mcimbi ongaka. Kufishaneke ngeke ngisathatha isikhathi, amajaji ngiyabona sezoqeda nawo ukuhlanganisa izibalo ukuze kuphume imiphumela okuyiyona. Siyawabonga nawo amajaji ngendlela asebenza ngayo futhi ayikhandla ngayo. Siwumkhandlu ke wasenquthu siyafisa ukuba le ngoma iqhubekele phambili, iphakame kuleli zinga ekulo, yenyuke. Sizwileke izikhalo ebezikhona, sasinyusa isiteki, asisafani nangonyaka ophelile ngoba siyesaxoxa namagosa engoma sabuka ukuthi isiteki asisithi xaxa kunakuqala, singasafani nangonyaka odlule. Ngonyaka odlule isiteki besithi 44,966, kulonyaka isiteki sithi 50,000. Sikhuphukile isiteki kulonyaka. Asizukugcina ke lapho, siyabuka ukuthi ingoma yasenquthu ufanele siyenze bese zingene eliphezulu. Nala engicela khona abasebenzi bomkhandlu basihlelela umhlangano ophuthumayo namagosa engoma ukwazi ukuba sixoxele nawo ukuthi yiphi indlela engenzeka ukuba lo mcimbi omuhle kangaka izinga lawo liphakame kakhulu kunakuqala. Ngoba njengoba sikhona emkhandlwini sigade imali yenu, akuyona yethu, yeni le mali esiyigadile.
futhi ke nigadise abantu abathembekile kuneke nizwe ukuthi kukhona isente esebelikhwabanisile alangaye emphakathini. Kube inhlanhla enkulu ukuthi ngomhla ka24 kuMeyi abantu basenquthu banqumile bathi agadwe namhlanje akushintshe akuba ubuholi beqembu lenkatha buzogada imali yawo ngaphakathi kwamasipala. Ngakho ke le mali siyigade ngendlela enhle nangezinga eliphezulu kabi ukuthi ingalokothi ingene emakhikhini abathile. Ingakho ke ngonyaka ozayo kulonyaka ozayo mase ingoma wonke amaqembu azongenela lomdlalo lo alikho iqembu elizophuma lingatholanga lutho ngonyaka ozayo. Sihlele lokho. Ngakho unyaka ozayo uzoba umuhle kamuke wangena nje wagida ukhona ozokuthola ozophuma nakho. Ilezo nguquko esiza nazo silobuholi obukhona njengoba sihola lomkhandlo usiyiqembu lenkatha. Kuningi ke sizokwenza okuzokwenza ukuthi le ngoma iphucuke ibe sezingeni eliphezulu kakhulu. Angiphethe ngokuthi number 10 uzophuma nomkomelo ongango 1074 rand. Bese kuthi number 9 uzophuma no 2244 rand. Bese kuthi number 8 uzophuma no 2810. Bese kuthi number 7 uzophuma no 3044 rand. Bese kuthi number 7 uzophuma no 3944. Woza mntana mzongibambe. Bese kuthi number 5 number 6 bamba kahle lamandlovu ngibona. Number 6 uzophuma no 3944. Bese kuthi number 5 uzophuma no 4644. Bese kuthi number 4 uzophuma no 5644. Bese kuthi number 3 hey kodwa lo hulumeni lona ukhethe ngomhla 24 uyiletha nje imali kubantu uyibuyisela kubantu. Number 4 uzophuma no 5644. Number 3 uzophuma no 6544. Bese kuthi number 2 nayibulala abafana imali suka. Number 2 uzophuma no 8544. Lo hulumeni ngathi ningabuye nokubuyisela uthembekile lo hulumeni. Sethembe. Bese kuthi number 1 wethu. We number 1 la ukhona Jabulu Jule. Ngoba uzohamba nesamba namhlanje esingango 11544. Siyabonga kakhulu bafowethu. Ngonyaka ozayo ke sizokwenza isiqiniseko sokuthi ingoma iba inhle kakhulu kunalokhu. Futhi sizokwenza isiqiniseko sokuthi intatheli ziba khona zonke njengoba namhlanje bekukhona intatheli zokhozi. Lo mcimbi wethu ungowokuqala ukuba kube neintatheli zokhozi. Nizobe nilalele nje okhozini ukuthi bekwenzakalani enquthu besenzani. Ngomhla ka26 sizobe sinoswenka ehholo eVA Makhoba kanye nesicathamia. Ngakho siyanxusa ukuthi niyobuka umcimbi ongaka esiwenzayo
silo uhulumeni weqembu leNkatha mhla ka-27 sobe silapha kwaMlife. Anokeninye nganxusa niyobuka eminye izizwe ukuthi zenze njani bangabe zenza into yazo iba mnandi ngendlela eyisimanga. Ngiyathemba amajaji aseye ngasekufetheni. Nginifisela nonke ukuwina engathi ningawina nonke kodwa ke ngomsebenzi wenu ukuthi nisebenze kanjani. Sinithanda kakhulu bafowethu, siyathokoza. Ezembaba zane kamahaka amadoda emasendeni kwaye kwasamadoda ebikelana dothozi kabhekeki njengemsebelanga nongabuzana kahleli ibhakede kahleli uArchbishop Dudu kwaxe gokhololo baphinde baxeka uzitho zimdindi nini yokane ehlazana babona bulawe fundise wafundisa shenge sibone ngozanele emagwaza msibi egijimizwe lonke hambe thunywe kumntwana kanti kusho uDelilah uqobo lakhe sismani namanyala zanele magwaza msibi shomna ngishokuwe koshameka abzanele magwaza msibi wakosha mabhanga senkadeni fundisa njenge sibone ngozibanjane ephumzanyana wakhe obize ngokuthi ungwakwanya dekho wawakha inyanga 3 kweyesine wabhidlika ufundisa njenge sibone ngozibanjane egijima eshona emaplazini wafika inkomo nezimvu nezimbuzi zihlutshani kube zayikhuluma shenge abe bacela ukuthi kazimvotele usibhongobhongo sokhuluka lo sethula abafazi namadoda besithathela ngenyawo beshushwana ngezandla sayesabedlula bovolofinika bathunga lo izinalithi abazohlunghlungu ziyababa ziyajuqunga babela uJulius Malema shenge etuzokhankasa wena baphindangene phinde kabangeseza shenge Sokalisa. Hey. Shayela numezandla. Ngabona ukuthi hey sengakubi kabi ukuthi imbongi ngingayiniki leli thuba eliyingqa izivele kangaka. Sisaphethele luhlelo meya sifisa ngiphethele luhlelo ngifisa ukudlulisa nje ukuyibongela kakhulu. Siyathokoza ngamazwi akho mhlonishwa. Sizizwa sithobekile kakhulu. Okukhulumile siyaza ukhuluma kakhulu kodwa uyenza kakhulu. Ngifisa ukuthatha leli thuba nginikeze ubaba uShenge obekade ezivulele ngomthandazo aphinde azivalele ngoba mangabe sekuze kwamenyezwe impumela ngeke sakwazi ukuphinde siqhubeke. Masimbonge nomsa gangaka simuthande simukhonze imihla ngemihla. Haleluya mukhulu umusa kaJesu simenyiwe namhlanje ukuza kuye. Asicemeze sibongele uNkulunkulu wethu ongcwele uhambe nathi kulolu suku namhlanje sikwele eqaleni uze wala uhamba nathi. uNkulunkulu wethu ongcwele siyakubonga ngakho konke okwenzekile sesiqhubeka kusenamandla qhubeka nathi sekuzophuma imphumela njengamanje. uNkulunkulu wethu ongcwele sicela wena kusigcina usilondo sesehlukana endleleni zonke sizohlukana ngendlela. uNkulunkulu wethu ongcwele usiphephise ekuhambeni kwethu egameni likaJesu amen. Siyathokoza kakhulu. Ngicela ukubuyisela uhlelo kubanikazi bani. Babo Mayor no mama uDeputy no Speaker abaholi bonke abakhona amagoso engoma nezibonda zengoma ubuholi obuvela ezinhlanganweni ezihlukahlukene
ikakhulukazi ubuholi be-NCTO nabafowethu esisebenza nabo namanye ama-department ongenzeka ukuthi akhona bameya sifika ngasekugcineni kohlelo namhlanje. Siyazibongela nathi njengabasebenzi ukuthola isupport enisinikeza yona kwangakuyaqala kulonyaka ukuthi sihanjele ubuholi kangaka usuku futhi lonke sibe nabo ubuholi kuze kuphele kufike ekugcineni. Siyabonga kakhulu. Ngizokwenza nje imemezelo ezimbalwa ngaphambi kokuthi sifike lapha esithi siyamemezela khona. Ama-score sheet nizowathola e-ofisini likaNqobile benombuso engithi kuse-office number 19 bani number 19 ebuilding elisha. Sebeyazi kodwa laba abanye ade belokhu sivakashelana noma ade belokhu beza bezobhalisa noma bezojoyina. So ke sizocela ukuthi ke niwathole khona ngayiphi date as from umhla ka-28 azobe sekhona ama-score sheet nizowathola e-ofisini likaNqobile benombuso number 19 niyobeke senibona ukuthi ke nenze kanjani khona manje njenge sesiqedile ke wonke umsebenzi. Siyabonga umsebenzi wonke owenziwa amajaji. Umeya ke usememezele ukuthi phambi kwakusasa sizoba nomcimbi lapha ya ashila umeya ohloniphekile ukuthi umcimbi woswenka, umcimbi wesiqathamiya, umcimbi wonobuhle zobe didiyelwe ke lapha eVA Makhoba ezocela ukuthi ibe khona ke nani. Kanjalo ke nangalelanga lange-27 sizobe sina umhibo nomhubelo lapha yana ke esizweni sakwaMlife enkantolo yakwaMlife lapho kuthiwa seThukusong Center khona. Sesizoqala ke ukusebenza njengamanje. Sicabanga ukuthi ke nimi ngomumo ukuthi senze ke umsebenzi. Ake ngithole nje ukugcina ngci isiyalelo bese ke siyasebenza. Sizoqala ku-10 size ku-9 size ku-8 size ku-7 size ku-6 size ku-5 size ku-3 size ku-2 sigcine ngo-1. Lapha emaqenjini akaze kubangwe ukuthi ubani ophuma 1 noma ophuma 2. Bayayimukela imphumela abayitholile abantu, akekholwa nomunye. Sibona ke kukhulu kakhulu ukukhula kwengoma enquthu makunjalo. Sesiyamemeza 10 position 10 bekuminyena uTshumo ngizobona nje ngama point. U-position 10 uthole 177 points. Ubedronse udraw number 37 asheshe ugoso wakhona nje sizosheshisa masinyana ekumeya bese kuhlawula ke baholi bonke bese yahamba ke eyalapha ya etafuleni. Asheshe ugoso wakhona obedonsa 37 nayo qhamuka yaqhubeka. Nilalele ngibheka ama-scores ukuthi asondelene kanjani. Nibheke ama-scores ukuthi asondelane kanjani. Uyamukela bese yaqhubeka bese yaqhawula ke kubo bonke mayesemukelile athatha isithombe. Senizobona ke nonke senizokwenza njengaye ke athatha isithombe. Useyaqhawula ke kubo bonke kabaholi ehlana beshona ezantsi nange simone eqhawula. Boni ke number 9 angithi uthola 177 points ongezantsi.
ongekho uthola 178 buka ukuthi njani ubedonse udraw number 17 17 sebehambile siyabonga nawe qhamuka number 8 buka ke na number 8 ama-points awatholile unumber 8 u-179 sisuka ku-178 179 loyo bedonse udraw number 35 35 If I tell you say I love you, my money, my body, now your own, oh baby. I keep feeling your body, I can't know. Yeah, Versace and good for your body, oh baby. Siakube. Number 6. Number 7. Kumele ujabulele ukuphuma uthola inombolo kulomdlalo kakhulu akulula. Number 7. Unumber 7 buka ke uthole yena u181 sisuka ku179 181. Unumber 7 ubedonse udraw number 33 33 33 sebehambile 33 la eshuta okay, number 6 sisuka 181 uthole 182 unumber 6 ubedonse udraw number 36 36 36 ageze u36 Number 5. Number 5 uthole 183 sisuka 182 eliminyeni uTumo Mhlonishwa Meya. Number 5 ubedonse udraw number 22 draw number 22. Nine is a shooter. Number 4. Number 4 to number 184. This one 183, 184. Number 4 ubedonse. Number 4 udonse. Number 38, 38.
number 3 nange shita number 4 number 3 sisuka 184 uthe 186 number 3 ubedonse udraw number 34 34 Shooter, number 3. Number 2, uthole 194. Then you get easy. 194 from 186. Number 2, ubedonse, udraw number 26. Siyabonga. Sifika ngasekugcineni sizobiza umphumela yokugcina ushampiyoni ka 2017 ingoma yasenquthu esisebenze kahle ke nani Magoso. Siyathembisa ukuthi ubameya sizwini ade kusho sizohlela amasinyana umhlangano ukuthi sibonane nani Magoso sizokhuluma ngeguquko umeya azifisana ayicabangayo. Sesiyangivalelisa nithi isimuzini ingene kahle nasenyakeni omusha sibonane siphelele. Akenlaleleke niyazi enquthu kuqeda kuvela inhlekelele yengozi yetruck. Ngakho ke mase nibuyele emakhaya ningajabuli nize nilimale endleleni sisanidinga nangonyaka ozayo. Sicela no driver bangeza umsindo ngemuva bese begijimisa ama-truck nize nilimale kungenzeki lokho. Siyanicela ngoba sisanidinga nixwayisane nani niye ukuthi nithi ishaye ningakusho lokho. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu umhlonishwa umeya umlayezo obaluleke